Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akube ngozi makhaza kwenzeka isiphihle sengozi lapho okutholane khona izimoto ezimbili emtubatuba kwaBhoboza. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakandanda Mothanda, ungangibiza intatheli ika YouTube. Kube ngozi makhaza kubashayeli kutholana phezulu izimoto ezimbili namhlanje ngesithuba zantambama emtubatuba kwaBhoboza emgwaqeni uP237. Ngutholane phezulu iPolo Vivo kanye neToyota Tez. Imbangela yengozi namanje ibengakaziwe. Kube ukuthi ke abashayeli bobabili balimale kabuhlungwana impela. Kodwa ke ngenhlanhla kube ukuthi akekho odlule emhlabeni. Namanje ke imbangela yengozi ibengakaziwe. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezikundleni zokuxhumana. uSthembi Nkosi uthe yilo owePolo onephutha phela bakunengozi siyazi ukuthi ubani osuke wrong. Usifiso B Dlamini uthe iPolo libekwa yini kuleleni elikuyo kuze kushayisane izimonto nje wabe esefaka ama-emoji ahlekayo. uSthabi Ndwanda uthe kodwa ke akusiwu N2 lo P237. Umzabalazo kaNdaba uthe ukube nje bebefase amabhande ngabe iyaphila windscreen yethes. Usiyabonga Shamazi uthe ngeke uqine njengomuntu, uqinile umuntu abesethe ayisuka mani. Umuzi Zulu uthe umuntu uqine ukudlula imonto. Usifiso Bandile uthe amawundela lawa ashayisene kungcono ngoba akushonanga umuntu. Bafethu maningi kakhulu ama-comment, ngizofisa mina ukuzokuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.